Emakhosini sivusela uhlambululi sihamba singamabutho. Please don't forget to like and subscribe ne. Kunokukhathala okuthize kodwa ke ngithi ngidlulise le ndaba. Abantu ba-confused noma ngithi badidekile ngendaba yesithunywa. Kukhona abaphila enkonzweni ngenxa yoncedo yesithunywa. Kube khona laba isithunywa sabo basiphakamisa ngapha ebungomeni. Kubuye kube khona abasiphakamisa ngokuthi manje emanzini ngifila right, kodwa umuntu okhona usenhluphekweni. Uye emanzini njalo, uye entabeni njalo, kodwa inhlupheko kamoya. Namhlanje lo muntu owaziyo amanzi ungidlulisa mina engiyisa abantu emanzini engibahlambululayo ngesizathu sokuthi ngiyohlambulula abantu. Abantu ba-confuse ngempela. Kube khona lesi sobungoma ke isithunywa esidliswa amagobongo nani kubone kuthiwe kunedlozi kunegobongo ledlozi, gobongo lesithunywa, kunegobongo lomndawo. Zonke lezi zinto angizazi, zonke lezi zinto angizazi. Uyazi I guess mangayicacisa le ndaba, kukhona abantwana besithunywa abahamba ngesithunywa abanezibonakaliso abaprofitayo. Uthole mhlawumbe emndenini kujike kungasabi ngalendlela bekungakhona ukuthi kunothando. Kunesithunywa esikukhiphayo strictly ekhaya. Lapho-ke sikhuluma ngey'thunywa zezulu zey'mfihlo-ke zamanzi zey'ntaba, zinemfihlo yayo, so zinendlela yayo ukuthi zikufakele isichitho ukuthi usuke ekhaya. Ngaloko uzibuza ukuthi hawu ekhaya akuphileki, kodwa ngithe mangiphuma izinto zalunga. Kube khona laba-ke bamagobongo. Abamagobongo-ke yibona-ke namhlanje abalahlekelwe isiporofito, balahlekelwe iy'ngelosi zabo ney'thunywa zabo, the way nizibiza ngakhona. Iyahamba ngempela. Abantu abaningi namhlanje uthola abathwasa kangaka is because of la magobongo. Igobongo kufana nokuthi uthi ngidlise. So igobongo lesithunywa angilazi mina, njengoba ningitshela ukuthi gogo ngisahamba kancane, nithini konje le language yenu, nithi ngisesemncane kodwa amagobongo ngiyawadla. Ngicakeke mina ukuthi uthini, angilazi igobongo lesithunywa mina. Mina isithunywa ngisidlisa umkhuleko, ngizidlise ukuthi ngilunge mina, by all means ngizidlisa amanzi nentaba. Ngisemsebenzini wesithunywa ukuthi nceda abantu. Akekho uhlale phansi nami wangifundisa ukuprofita noma ukuhlambulula umuntu, you know, izinto ezinjalo. So kwala isiwasho lezi nizithenga eshop angisazi. Ngisho nanoma ngokulapha akunasiwasho engisithenga eshop, mina isiwasho sami ngiyazenzela. So kuningi I guess into ekufanele sifunde abantwana besithunywa. Mina vele sengidla ngokuthi nginichomele, ngoba kuthiwa uma une-information naye ngempela uyibhoze emabhozeni. So nami ngifuna ukuthi nilene the hard way, ngoba uma niyithola lula. Bakhona abantwana bakamoya abaphuma esandleni sami. Umuntu athi mase ecedile azitshela ukuthi hayi sekuyibhoza amabhoza, ahamba ayoqola abantu. Yayibona into ezinjalo. So niku-stomach politics, money hunger iyo enzima. Kumanje uzolwisa ngoba bakubona ukuthi hey unenamba enkulu yabantu. Abantu abaya kuye imagine ngabe beniza kimi manizohlola. Ingakho ngafuni bantu makufanele ngihlole umuntu, njengoba ngisho ngithi isigodlo sami amanzi nentaba. I can imagine iline beyizobe la. Bengabe ngibulalela into engekho ngoba
kuyafika la ingelosi ikhuluma nami ukuthi uyazini angisifuni isikhanyiso salo muntu ngenxa yani ukuthi uyanyatsa noma ungathathi isikhanyiso sakhe ingelosi isuke ikhuluma. So mani babona nibaningi, not everyone uyakhanyisa. Okhanyisayo kusuke vele ngempela kwamele akhanyise, kodwa kukhona laba ngimjikisa umuntu and it doesn't mean ukuthi idlala ngami, because nami ngigcine ngimangala ukuthi laba abanye why ngibavumile. Yonke into inesizathu sakhona. It's very important ukuthi unekele ukudlala ngabelaphi bendabuko. Ungathi awunaso isikhanyiso naso uzozifakela inhlupheko. Ungakolodisi inyanga nomprofeti, ungalinge ngisho nanoma ngabe ucola abantu nanoma ngabe umubi kanjani, ungazitholi unesikolodo nomuntu olapha abantu. So ingakho nginibuyisela ukuthi ake nifundeni, mawungenayo imali yokukhanyisela umhlambululi, it's very important. Suka enkingeni ngoba impande yami izobe iphakathi emzimbeni wakho, izokukhostela ama problems. So ungalingi uthi uyistere. Ngibuye futhi kwenye indaba very important, or ngiyenze part 2. Okay, in short ithi ngiyi-highlight. Uyazi kukhona labantu abathi angidli ingulube, yini right? Ingulube, yes, ipork. Awuyidli ngoba kuthiwe esontweni ungayidli, kuthiwe umuntu okuncedayo umelaphi ungadli ingulube. Angiyi-understand indaba yengulube. Ingulube ayina-nix. Nabo laba ababhale ngayo eBhayibhelini bayidla ukudlulisa. Hambani e-Europe, yiyo hambani kubelungu, angeke uthole inyama yepork efrijini yomlungu ingekho. So nina ingulube inamandla. Uma uthakatha vele izowisa into zakho, uma uthwele izowisa into zakho. Yi-reason yayo ukuthi kuthiwe ungadli ingulube ngoba iy'nkonzo zithwele namhlanje uwisa isithwalo sabo. Ingulube inamandla, ilisa into ezimbi. Uma usesikhathini ungasondela enkonzweni, ungabambi insebenzo, usaid so ngoba kula amandla khona. Labo baba banikhulisayo ngokamoya bathakatha kakhulu. So igazi lomuntu wesifazane liyawisa imimoya emibi, liyawisa ubuthakathi. That's where you are strong mawusesikhathini. Hayi part 2 years man, hayi thingineke.